thina basuka live bavele bangena namhlanje kwentenjani ngani manetwork amafonweni khululeka elo moya ngivele ngangena efridgini same time yeah sanibona injani oh niyathula ke caba niphuma apha ngiphume nihambe hello ninjani hello niyaphila hey hope how are you doing hi kare kaulo mamarago hahle usibiti sibiti sesikana usibiti I'm good man, I'm good. Unjani kazi? Siyaphila wona unjani? Caba wona unjani? No. Okay. Phuma ke exam. Ha we. Siyami. Yazi nje kulonyaka sidinga umuntu onje onzima ngomthandazo umkhuleko. Sonke sawudinga nomkhuleko. Yabona nje nawe nje uphuma ke exam. So aningi sawudinga nomkhuleko. Sidinga umuntu nje onzima. Sikhanda kwini. Hayi shamani. Beka nje umoya Manete kwini laki. Hayi Londi. Angisenawo account la ka TikTok mama. Ngavile nje ngabona ukuthi cha. Akusolo ukuthi kuyashisa baba. Sifuna nje umuntu okwazi ukukhuleka. Umuntu okwazi ukukhuleka, niyamazi umuntu okwazi ukukhuleka. Akhulekele lonke lelizwe. Thengwe iPika nje special, iPika enkulu. Bekwe location indawo yomkhuleko. Imic ibe yinye. Imic ibe yinye. Unikezwe lo okwazi ukukhuleka. Amemeze lo phezulu nje amemeze amusha umuntu owazi wonke amagama amusha ambize uMikadesha ambize uJaira ambize uyawe akhuleke nje bakhalayo bawayo bawele phansi kuwiwe nje phume nalama demon esithi sikhuluma ngomoya ongcwele abahlabelela ingoma zezwe khuleko nje khuleko nje Newera le. Iyo vele. Yo. Hayi umbizo umile. Which question standing? Which question that is standing like which question? No moya. Enye into kumele ikhulekelwe ile weather. Because manje ayingeke. Hayi. Hawu, saloku swashe njalo. Hawu. Njalo uyawasha. Ufuna sibele endlini. Sathi uqedile ukuwasha sokumele ayini impilo nje. Mina nginombuzwa kodwa ithi ngithule. Kuyokuseda. We bayangikhalela yabona nje hayi la kuyile meeting baba baba awungimela
nawo nenyawo ngisho nawo nenyawo yenza njalo kanti bakuphi abantu kanti yini namhlanje Friday namhlanje manje what's happening banemali abantu guys le rona blind kawufela rona hayi man kwasekuyabanda manje hayi singovala ibalcony organize ama-chillers kwabantu hey yazi nalo moya kasathane umkhuleko we are fine yeah if you know who's older now sengaba mdala umuthanda kampilweni sesinama choice saba namalungelo kudala kuphuma kuwe uma umuntu uthi ufuna ukuba mdala noma ufuna ukuba mncane choice nje ukuba mdala ngamalanga like uyivala ibalcony yebo beka uvala ibalcony like guys kanti ini content like ngoba ngiyadideka mina now angazi hayi content baba content ukwenza mangenza ukwenza uyaplan nje ukwenza noma yini mara usuku planning ukwenza noma ngabe yini into ofuna ukuyenza uyayenza guys nikuphi guys like nguphi Gauteng because besicabanga ukubuya nje Gauteng sibuya nini vele Gauteng mina ngisabuya Gauteng right nje Gauteng inezinkulumo Gauteng inezinkulumo ngisabuya Gauteng hey bantu bakhona bathanda indaba kuphi Cape Town ngoba se Cape Town nokusi stop lying man ahle usibithi ahle Gauteng Thembisa yazithembisa baba leya ku House of Zwide oh I think I've been to that place yabo only room Durban when I making the video that I requested Zimbabwe Eastern Cape Eastern Cape ne Vanderberg Park Gauteng Soweto hayibo uthi khona se Cape Town ngicela azazozivakashela ungakuphi Cape Town mama uthi use ukuphi ngoba thina singalenzansi ngase ngaku ocean lapha ngasetsheni elikhulu Reef akasekho Cape Town kuphi siphokidla esiphohlekelana yekelani ilaying yekelani one la shaba Captain Park hayi libaba shem siyabonga ilirato siyabonga ilirato caba uwe kuphela uyenze uNkulunkulu ukuthi ube muhle amadoda agonene kuyiphi ocean Indian Ocean yabona le ocean le khona lo baba uthanda ukuhlala khoneni udayisa ice cream hayi lo baba udayisa ice cream lapha khoneni umhlophe njenyana ngebala singalapho Johnson Mr Johnson lo dayisa ice cream emnandi nje uduma iCape Town yonke uduma iCape Town yonke lo baba uzomthola ke mawungaya lapho nje crazy yeah on yamazi muthi ne ayokho mude lengikhuluma ngayo wena fishanyana nje wena usho lo wakudala ngiyamkhumbula lo wayemude waqoshwa lo kwathiwa akafuni ukubhadala indawo phela kuyabhadala iCape Town udayisa imali baba kuyashisa eCape Town kuphi yashisa vele yabona lapha emuva kuyashisa vele but ayisho thina sidanga ku ocean so obvious lapho mina unamanga singani thina sihleli opposite nalo baba udayisa ice cream ukuthi sekuphela imali yokuyithenga sekuphela imali yokuyithenga ngabe siyakukhothela ice cream nanje lo baba la ukuthi akasamemezi bamvala ukumemeza kwathiwa basafuna umsindo la Thekwini
Angisho Thekwini seyadayiswa ayisa own iGauteng ngiyakho vele ngifuna ukuhamba nje mina la. Kuningi ama-jackets cha ama-jackets is part of the content is outfit awuyishintshi ngenxa yeweather i-outfit nje ayishintshi mina ngakhula vele umayi ngitshela ethi into uma uplan ukuyenza uyayenza awushintshiswa abantu noma iweather kunjalo nje siswami nangi nje ubhuti ice cream la nawe usungeza ke mayidala uzosithengela ice cream ngemali yakho ngoba nakho ke imali isiphelile kulama side angakithi nokuthi ubuyela ngane endlini angisazi ngoba ugift uthe umlungu wakho uzothumela imali yakhe yomholo soloku silinde kwayizolo baba imali yomholo ayifika angazi noma uqoshwe emsebenzini bakwethu cha nje bengisasho mina uthi ngicela sithandazelweni sonke la akusalungi sonke nje lamhlabeni kube khona oyedwa othembekile nje oyedwa akube uye futhi ophatha imic ngoba abanye akhuleke nje nkosini from ekuseni siyabonga mfana ukhuba from ekuseni nje asikhulekele sonke amele kude ngoba yabona nje into esidibana nazo emhlabeni cabanga uzala ukhale kabuhlungu ukhalela ukuzodibana nomuntu oyenza nje cha mina ngiyahamba vele namhlabeni ngiyobona elinye izwe uyemasi mhlambe ngiyemasi ngiyobona ukwenzakalani yoza kune Jupiter kune Mars kune Earth nani khona le ene ring yabo dala ngiwathanda ama ring mina vele esikoleni nithathe masifundiswa nje kwathiwa khona ene ring khona lapho ngasho ngibamba kune Mars kune Jupiter kune Earth yini oqala kune Saturn kune Venus kune Pluto uzumile uzumile ngangifunda ngibheka nabo sebabha ngiyakutshela mina usari ay refill peti kari ayona ari kimanga kuphi sisi mase ngingabuza nje usho ukhuluma ngani ungichazisele ngoba mina ngikuzwa mina Uranus hey kune Uranus no wonder ngangifile esikoleni hayi Uranus I'm talking about you too. Okay. You too. Mina ngiyazi leyo ukhuluma ngayo. Mhlambe songavela. Okay, shoot okay yabona okay ngcono ngihlale sona ngoba awasuveza indlu cha ngeke scheme buyo cha sikwazi lokho refill leyo icingayo ukuthi iyona I-love language yakho abantu abayenza nje ngilana kulo baba uthi akanazi ubani igama lakhe mbuza ukuthi ubani igama lakhe hi one heart is umthandazo kuphela nje umthandazo sithandazelo sikhulekele ngoba khona kwabonakala la khona okungazange kuhamba kahle ngiyanitshela mina leyo siyoyizwa kahle sesizulwini uyosho uJesu ifile ntuzana gama lakho Alfred uyabona ke sishilo sathi uJones asingabhathu ngiyalaki it's my ice cream too my ice cream cha mina sengiright ice cream baba mangathola isushi nje vele ulanda inhlanzi lapha ngenzansi komfuno ivayim lapha angisho uJones la uthatha uright wena ngibona ama dolphin agquma lapho kuze ne dolphin enkulu ikuphi mascure lesikipha ngami fish mascure hawu uJones angisho unomngani ohlala ngale tshela uJones akukhapha emnganini wakhe asiboleka sinayo ngisho sengifuna isushi manje ayikhona lebe simoshile basiboleka last simoshile mos cha lo yamngani leya nawo wabhabhadisa uzokuboleka kanankingi ulane nje idolphin enkulu ngena masambu dolphin buyifaka ibhathanathi ubuye nayo la ngizodla mina ngifuna ihomemade okay khathele yilama hake lawa wabantu ubuye nje ne hake dolphin ngoba ihake ngathi senza kancane yanitshela mina bahlali ngoba khona into yazi ngaphakathi kimi ngiyezwa kahle ukuthi usangidalelanga nje mina inhlupheko nokuvele ngivuke ngihalela idolphin engingazi ukuthi ngiyazelana ubone kahle ukuthi bomele nje ngizalwe ngeapartheid bamthele ngamanzi moslapha bamthele ngamanzi yewena
manje ngithama nomkhulumisi uyathanda vele ukuthelwa ngamanzi uyobacela akadubhula umlomo angibona kanje akadubhula umlomo ahle Johnson ahle sibingelela abangenayo sibingelela abangenayo ukile waye meeting nabantwana bathi sibingelela abangenayo siphinde sibingelela abadala bakhona umphakathi wase Cape Town Cape Town ukuthulile man akufani naphezulu egoli kuphi la Cape Town ukuthulile awuzwe nje awuthulekile kunokuthula uJesu kahle kahle kwakumele abe la Cape Town iBhayibheli libhalwe nje ngeCape Town ngoba iCape Town ithulile man ithulile kakhulu but we are coming to Johannesburg Joburg as soon as possible ASAP ngisabuye nje ufuna manje ukuhamba sesiqoshe la sabakhipha amabheki la isiphathe ngeke bangixoshe inganzala zabhabhadiso we in Cape Town mama I wanna come before Tranquility ese Cape Town Perrin yini Tranquility ngazi ankonism anye ngikhuluma because TikTok ngizolonto but is ngazi imbunje imnandi indawo ethulile la wazona analysis imnandi indawo ethulile peace of mind bekula gagcwana icathulo ababuzana nemibuzo eJozi uyandlula sebayakhomba ningenaphi ngoba yami impilo la thekwini kumnandi uhamba ngeenyawo noma uyazikhethela nje yabona nje Cape Town jokes aside man you're in Cape Town nandi Cape Town ukuthi nje ama weather khona vela ashintshe ukuthi usabhekile imvula ishaye phansi noma ishintshe ishise nje exactly kodwa nje la kumnandi bakuthi mina ngisabuyi nje eGoli exactly eGoli asinalwandle kunani kune gold igold ebuyaphi Nelson Mandela Bay akuna gold eGoli watching from we are fine Botswana siyaphila nathi eBotswana ngela i-view cha ngisho phela thina lana sizwala bathaza le ndawo sivumeleka ngiveza i-view bathi nje bazositshela la sekumele siziveze okwamanje sivumelekanga asivumelekanga nje vele igold ibuya phesheya ugcina kwami ukuzwa ngangizwe ukuthi ibuya phesheya ngale kulama side dawabo konje yini iliphe side Fantas Bay cha ngisho phela angisho Mantatiyela wena usukhuluma ngelokhuzana angikhulumi mina ngenhlabathi wena ukhuluma ngamatshe ama coals la ubasa ngikhuluma wena ukhuluma ngegold qobolwane okay ngagcina wathi gold yayiphuma ngale ku Understretch cha bathinde lizwe leligcwele ngabantu abahle kakhulu i-carnivores akulonizo Ivory Coast angishile indawo esethembisa kathi ngiyayazi iCape Verde le wona usudakwa eCape Town yonke indawo icala ngeCape hayi baba ukumoya phansi ungajaki aningisuzeni bafethu ngithi iBlack Country eGold ilocation cha singeza kwakho location sini ngoba sisahleli vele la ayikho into esenzayo singavele sivakashela wena uyabona ayihluphi Tibuti how are you Tibuti yabona nje lento engikhuluma ngayo ngiyabona ukuthi kushisa kanjani at the same time ke seliyafathaza ngaza ngaya futhi mina vele ngangingane ezothile ngangazisana indawo efana noGold Reef City imizungu ezokuphakamisa phezulu kubise phansi wayibona seyakujumba seyikwenzani cha from kudala ngamalini how much dumela poverty imali yes bengicabanga ukuthi mhlambe yimi inkingi dumela sis dumela siyabonga siyaphila molo sisimolo hey kodwa yabona umuntu oza ngesilungu wasilimaza bakwethu hey niye kuphi nazi na serious namhla asikho serious
there are things that are Indawo, happening. location. Yes, location esikuyo asivumelanga ukuthi manje Location. eCape Town umsindo awuvumelekanga. awuvumelekanga. Ingakho mangathatha ukubheka hle abantu bale eAmerica beze Cape Town abeze Jews. Yeah, Because iCape Town ine abafuna umsindo lapho manje sisiphethe Awuvele uhleke ama nje. security nawo la nje uqala ukuthi hey, you making noise bloody hell, making noise. What's that? Manta danki Thank you baba. ngamanda Ice cream mix veg. Ikhona ice cream mix veg. ya ile lesa idlale yacisha ngikhiphisa. Hayi nalamhlabeni nje seziningi lezi zinto. Hayi ile yangikhiphisa Mina ngisamangala futhi. Cause mathi mix veg ulost cause ile ne avocado Ice cream and avocado. then ama plates. Hayi lamhlabeni abantu abasazi benze Hayi ngempela. ile nama plates. Ngcono sibuyele ensidleni ubhontshisi ekseni. Sizibambe nje ekseni sizibambe ngelokuzana. Bathini into ngomdoko lo ulalisiwe waphekwa ngakusasa. Sizibambeni ngawo emini sidleni ubhontshisi ebusuku kuba ujeqo. Phela nje Siphume nje into eziningi. kuphela nje Ngoba ngiyabona manje ukuthi cha sesiyahluleka. Ice cream mix veg. Ngiyatshela mina. Asingicabanga like Ngangimuhle kabi nje ngiphila ngobhontshisi. Hayi yashintsha indaba sengidibane noHake. Yini ucabanga? uyekile ukuncisha hayi yeah anela how monkeys kudliwa ini khona la kudliwa Hey yabiza iCape Town office ukudla baba. Hey manje kumele sidle lontuzana but mina ngijikisile la khuyodlile babiza lama snacks labo wadla base long crane. hayi la kunama spelling sakhe siko right ibize kahle Long crane. yeah long crane Umcrane kumele aye phansi. ayi phansi ayisho amagama i-accent exhalation like ayikhiphi kahle long crane. Cha phela mase sishutha ama security siyoxoshwa phela. Inhlonipho. yini cha kuba kuyashisa la Cape Town like kuyashisa yabo check Kushisa phezulu kakhulu. bheka la phezulu la kuyashisa. Sizodla iHake nobhontshisi. Cha iHake nobhontshisi ngeke esikhulu. Ngeke akukaze kwahlangana. Bona phela uyofuna ukusiqeda ngathi sisale siyodibana noJoseph ezulwini. Nibahle kodwa ayi lesemuva uhandsome hayiqe. Awuvele phela handsome guy of the nation. Nina yini manje ilankwa it's a snacks ama snacks awafani Uyibhale exactly ungafunda apho basi. awafani nama bayafunda esikoleni lesi esine rugby Isikole sakho siyafundisa. ile inkolo esine rugby since ngaba khona nje mina lezi zinto lezi angisebenzisa uma and ngithatha. usebenzisa uika loku akhwele uhlakaniphile uyafunda esikoleni se rugby are you going to Grace's party Asimenywanga baba. Cha iqiniso lihle nje. Futhi noma sengicabanga ukwenza le video yakho yokucela hayi vele ngiphelelwa amandla nginenze. Khona bengifisa ukuya shem. Ka Grace bengifisa ukuya. yes Ngiyazi futhi ukuthi bekuzoba mnandi kakhulu makukhona thina. Kodwa ke asimenywanga. time will come Ne? it's just a matter of time just a Kodwa matter kusalayo leso sikhathi siyofika uGrace asangayihost iparty. Mhlawumbe Grace yobe sekahlala le phesheya. hayi thina so host yethu ke Ngingasini ke bahlali.
nangu James Laveka sicela simthuthise izinto. Hayi kungukuthi hayi bangasho ukuthi uyahamba yena James sicela simthuthise izinto usafuna ukuyoyipaka ngale movie. hayi Ye mtshili Stubethu. Uthuka insane mina ngiluhlanye mina ngiluhlanya Mangavela uwele phansi ngathini. Qeda ukusho njalo. Flu ingenzani kusami ngabe ngiyahlabelela. Ngabe nje ngiyahlabelela into engaye emuva. Kodwa ke iflu Makhumalo Anshoni vele lo nyaka bathuba nje ubani ukuthi uphele. Manibuza nje bathini. Ngoba ngeke phela. Sengiright mina manje. Manje nje ngiright ngiphelele. asikashuthi lapho ngihlala ngcono ngibe ngicabanga ukuthi esana Phuma nje lapho baba. Phuma. Khohlwa nje namhlanje. Khohlwa nje ukuthi uzoke sipost namhlanje. Nani ningasibizela uGrace bakwethu invite. Ngoba kunempahla la bengizozi. nina ni host kanti guys nani host maybe ngaba ngcono sangizwa yini ngaphela Bese nje nisisi kancane ke nanye impahla singabonga. hayi ukuthi like Hayi ukuthi nasibhadala hayi ukuthi nasibhadala ubatsho ulake. Bathi ubatsho ulake. Kusho ukuthini lo? Bathi ubatsho ulake. Bathi ubatsho. Yamazi uncame TikTok angimazi Amazon. Yokubamba inkonzi yazi Makwenze njani ke futhi? December re iya Lesotho lelona ngere eyahlangana nesi As long nje nizosibukhela indawo yokulala. Johnson Ngibona uJohnson sekamemeza manje ice cream ayithengwa phela. Hey Johnson phela. Hayi. Nokuvele ngimcabangele ngathi ngamnikeza yonke imali yale ice cream ngithi imali la ice cream mase yonke iphelele baba. Uhambe uyophumula. Ngoba ufike ekseni kusabana ngisikodwa Johnson ke nawe mfethu. Kusho ukuthi ngathenga la ice cream ngoba kuyabanda. Johnson That's dedication. Is the guy who's selling ice creams. I'm a Magnum. Uya phela Johnson angisho uyathengisa la ice cream. Kunzima bafethu ukuthengisa. Umuntu akandlule nje angathengi ungazi ukuthi undlulelana. Ngoba athenga phela. Angathengi nje akubheka andlule. Umsindo there's noise here like Yeah. There's no noise uJohnson nje uyathengisa kodwa nawo ama security asayamkhuza manje. Uzoyihlisa akasheshi naye. Hey bakwethu naye ke neflu iflu icedwa ngani sengizame konke engacabanga yazi. Soloku nje ngibambe iflu. Sengimele ngingenise lamateko wami yabo. Ngoba soba nenkinga. Yeah, cause ngiyakwekela la ubalcony. Sanibona baceda ungena. Ayawasha mfana lento. Uyabona? Amanga enu kuyabasaba. Uyathile? Hayi like yayi imsindo. Ngafana uJohnson now. Just the pate brown yabona. Ngicela ukunithengisela nali iteki. Ngoba nje imali angisenayo bahlali. Ngizame ngakho konke semandleni ukuthi ngithola umsebenzi. Kuma interview bangibuza ukuthi what am I gonna bring to the table. Sengifeyile njalo ngiyacela. Awusho ukuthini ngoba lento ngiyewashile. Ihaba nawe. Wenza ngathi awujwayela ngicela ichathelo ezinukayo. Nazi ichathelo bahlali. Akusho DM for prize ke lo. Lokhu uyasho ukuthi uphethe imali. Mangabe uphethe imali encane kakhulu ngiyakuboleka uyalibuyisa. Sharp. Tell them we are praying for the disabled bro. Asisibe indlela sobamba ulunch baba. Lapha enzansi sidlale nama games se Cape Town la. Ubonandi uyazenza. Ngicela ishot yami. Ufuna ukugqoka short? Manje kancane baba ngingigqoka short.
mina ngiphethe 19 i-190 singakusendela isithombe mamela-ke lungile mawuphethe u-190 baba ngihamba nawe kule ndawo yakiyo ngiyakuvimba ukuthi ungajive awuvumelanga ukujive into ovumeleke ukuyenza ukuhlala phansi sidla ama-leather injalo nje indaba shonele no I was going to put vest mawuphethe 190-ke ngiyakukhapha ugcoke le teki ngikukhaphe uyaligcoka le teki kodwa ngiyakukhapha ngihamba nawe awuvumelekile ukujive nendawo yakhe akumele ibe nomsindo akumele iteki lingcole la ngcola nje hayi mina nawe kuphelile asiphinde sisebenzisane umuntu ovumeleke ukuhamba ngale teki kodwa angajive umuntu ophethe 500 waphethe 500-ke umkhaphe niye kwa Grace cha leli ngelivumeleke ukungena ka Grace Grace kufuneka bathini lezinto le impahla lezi ozigcoka uma event kuphela wayegcoka imali uyahlekwa malanjering cha khona le impahla lezi man ezama event kuphela ka Grace awuvumeleke ukungena ugcoka iteki ngeke uhlale ungashifakele cha sishiselo mama khohle yekhosonal asishiselo ukhosi kwawena iBig Brother ikhona ukhosi kwawena iBig Brother ne abantu ababizwa ngabokhosi ngiyakutshela like they have something babusiswe kakhulu labo bantu khoza ke like kazoma umama wayekuphi abanye abantu babiza abantu ngokhosi angayisapha la please give me isapha singaze siqoshwe ngelanguage siblings cha nginawo who's older between noma ubani kuyangelanga ukuthi liphume kangakanani umuntu obekayenza icolumn uyambona column yini lo ngathi sewulo ugogo wami kunamanga hayi ke ugogo kunamandla ubani switch on like nikuphi manje Solanda seKapa lodumo Kapa Cologne yeah this is super sun. Yo, it's super hot. Super hot. Isn't hot? It's hot. Hot's too much. Too much sauce. Gift. Kapa lodumo. Mfethu wena. Mfethu. Cha noma uyazi ulwandle mafuna ukubona uyaphi. Bayakhuluma like. Ngicela uye bathini uChrome. Hamba usearch ulwandle kaChrome. Baliveza kancane. Sugar all alone. Yini gqosha? What's gqosha? Le gqosha. Yini gqosha? Abe ngizenzele vele. Nginokuhle ngiba netalente yazi lokuthi nje ngizenzele izinto. Yabona? Kahle mina ngazalwa nesiphiwo esikhulu. So ukuthi nje inkosi yami ngoba impilo ke iziphiwo zethu zihle zingasebenzi. Kodwa nje lokhu ngiyazenzela nawe ufuna ngikwenzele ngiyakwenzela fast what's Snap gqoshe yangikwazi lokho kodwa zingaki namhlanje you see? Hi in Cape Toto Town, you see? yabona ke You see? You're in Cape Town. Konje bando bathi you see wolo akuLeon Schuster. uLeon Schuster uzorubuyile la azothatha amona ntozana. hey lo mina naye sixabene phezulu Hayi wena. ngoba iyafika lana ungitshela ukuthi ufuna ungifake emovini yakhe ngithi uzokunikeza malini Sakamdala la. ungitshela ukuthi uzokunikeza ilokhuzana i750,000 ngamtshela ngathi incane ngaleyo mali Ngeke. ngamtshela nje ngathi incane ngaleyo mali ngisho wena washuta ilokhuzana konje wayeshuteni uyakhumbula isikhathi eshuteni awu just the cut ball ngamtshela nje ngathi ayingeke mfethu ngeke vele nami ngiyala njengoba bekakhuluma so uyangibuza ukuthi ngithembeni ngathi ngikhulume noChris Brown
Yeah. Ngiyabo wathi awunamanga in Oh, ngathi ke imala khona into ayusile buka yini benisani baba nangezansi khona into eyi awazi ngifuna nokukhuluma ngayo leyo nje ngifuna ukukhuluma ngayo ngavele ngafonela uChris Brown ngasi Chris Brown mfethu leya offer bonginikeze yona sengiyayivuma manje wathi uChris Brown no problem ngathi hayi ke scheme usungabhukha ama flats nani so guys ningamanga nje manje ngasangiboni la ngiyobe ngikuphi le cause nami umudi kimi lo Schuster like angazwa une attitude kahle kahle umthetho wakhe hayi umthetho wakhe unayo attitude ngimbonile nami hayi ilento bengisatshela uZuma ngathi Zuma wenza iplan mfethu awenza iplan axoshwe lo mjida la country ngisho uZuma lo ANC lo uvule umkhonto esizwe bengikhuluma noZuma ngathi hayi cha Zuma mfethu ngiyazi ukuthi makungaphatha wena la kulezo umuntu ofana nolo Nshusa ngeke nje alukho fair ngeke singaphela phela ovela wathi umwashele lemshini yakhe le grass sorry bakwethu nayi nale network isihlupha ke manje senzela imihlolo enye into ke sengiplan ukuyenza manje ningitsheleni mang wrong ngilungisa hayi yabona ke manje abasafuni inhlobo ukuthi sibe live inhlobo yebo liphelile ke sihamba solithenga masifika usimsicede ukulithenga nani seliyaphela futhi idatha ubani ubude sesunjani anathi siyaphila udlame sisalifuneka emntwini yazo alifuneka emntwini udlame liyeke nje sisudlame alukho luhle sanibona yebo nakho yebo wena la ka ngivumile nje ngeke ngiyala ke ngolelo mshengu siyaphila njani mshengu ngiyala ngomshengu ngiyala kanti kumele ngivume kanjani amalanga awafani webahlali ngeke phela njalo ngivumele phezulu ngeke nje ngivumele phezulu malanga onke sibhekana nempinga abadala ikhona igeja Cape Town geja no like Cape Town geja nah man ke le rata thata nna ko rata kudu ke re o tlo re ke o ratela data which song Sunshine Mara Sunshine, the problem is that we are in Cape Town right now and we can't make noise. Like we can't pick up. Awubona ukuthi mningi umehluko khona. We can't make noise. Nazekele ingane zalomlungu. Zidlala irap. Zayithanda irap le ingane. Yabona into engifuna ukuyenza nje manje. Ubani ukufonela yena? Maybe usho leyo Schuster. Awubambe lapho sizwe. Mhlambe singafaka ku move enye enkulu nje. Awubise ngikubambele. Hey Mr. Johnson. Uthi ufunani mina? Awuthi ngikhuluma naye. Wait. I'll slow down. Yabona into engisafuna ukuyenza nje manje ukuthenga le ikole ngisho ngiqedela isikole ngifuna ukubona nje ukuthi le ingane ziyofunda phi. Ngifuna ukubona nje ukuthi ziyofunda phi le ingane ngithenga zonke izikole la South Africa. Ngiqala eGoli ngiyophela eCape Town ngene. Ngithenga konke nama private school. Ngifuna ukubona ukuthi bawufunda phi lapha. Awuthi ngimfonele bisa lelo qini. Ngimbuza ukuthi inkinga yakhe yini. Ngifuna ukuzwa nje ukuthi yini inkinga yakhe. Indaba yaPorita zenza. Ngisho beyacabana nayo izolo. Hayi, and mina ngithalanda uyacabana nayo ngakhona. Fanrakback, eKapa. Hello. Fanrakback. Hello. What's wrong? No, you've abused me enough. No. So whatever you did last night was not enough. You see now? You see now? Listen, Schuster, my friend, ne?
We were friends, we were fine. Friends, we're fine. Umsindo. Uzonginyathisa ngabafana abancane. Excuse me. No, you can add him. Add him on the call. Fine. Awusawazi manje ukuthi upress ekhoneni. Hayi cha shutha nayathanda ukuphapha kodwa. So wenza nama-move angaka suhlula ukufaka umuntu ekholini. Press ekhoneni. Ngiyeke ngifuna ezwe izwo lonke ukuthi udelela kangakanani. Yes. Zuma scheme. Ngibonga ukuthi ufake wena. Ngiyamtshela umfana ngithi kumele ahambe la Mzansi. Miyekele nje ungakhulumi ngaleso silungu leso, miyekele. Waraza. Kodwa yabona izinto ozenzayo eshusta mfethu. Ngizoyidropa le call phela yabe lami locingo. Yazi uthini kimi? I can't get in enough. Yazi uthini kimi? Utshela mina ukuthi uzofaka uba nomfana wamehla Brown. Alfred. Aaron Pierre. Uthi usezosebenza na Aaron Pierre. Alright. Ngithi ke mina lalela mfethu. Aaron Pierre akadobhilutho la kimi. Ngimtshelile. So nje ngifuna ukuthi ahlala kwazi lokho. Hayi. Ngimtshelile ngathi ke noma ungamfaka le Aaron Pierre, ngisebenzena izinkunzi ezinkulu kakhulu egaming mina. Hayi. Ngisebenzena izinkunzi ezinkulu egaming. Usadlala. Uyadlala miyeke. Njengoba ngimtshela ngithi mina nga-entertain South Africa kakhulu ngifaka uzalo. Namanje uzalo ngaze ngalidayisela lo mfana wakamuzi uba nomuzi. Njengoba ngizodayisela umuzi. Cause uzalo. Mara wena bagropa lesikhathi umvamo bawukhipha manje ngoba imali zakho nazo awazitholi wena. Yazi ngibatsheleni. Ngibatshela ukuthi incane kakhulu. Ngibatshelile ngathi incane kakhulu le yamali abangirope yona. Incane kakhulu yamali abangirope yona mina. Mina ngathi ngikhala. Ngiphuma esishini sakamanga ngikhalela imali yami yala Mzansi. So angeke ngisakhala ke sengicedile ukukhala. Khala nje ngakhala kakhulu ngisaseyingane ngisakhala manje. Hayi mina ufuna ukuthola imali angisawandi ngawo. Ngeswe ngishare. Khuleka. Ngeswe ngishare. Cha ngeke ngikunike phela umuntu ayisebenzela la zone. Manje ukhuluma soba ngabantu like. Hawu, nginamanga yini? Yemndeni wami nginamanga. Alright, ungangifakazisi intoni zakho ke ngingazangifakazisi. Cha wena ngazi ukhalelani ngoba i the river wayibhala usizwa imihleli lapha phansi. Uhlekani ngempela? Cha ngeke ngihleke nje mina into engahlekisi. Cha ngeke ngihleke nje. Ngeke ngihleke. Uyakhumbula senza ama audition? Hawu. Kwangena konje bani? Shaka. uBrenda Mhlongo. Yamkhona uBrenda. uBrenda ngenkathi sizomfaka season 2 yelele. uBrenda cha yabona ngizokushaya wena. uBrenda Xhosa yani. Xhosa girl. Yabona izinto zenzayo. Baningi oBrenda khona uBrenda khona uBrenda lo bekasebenza behind the scenes lo bekakoroba khona uBrenda lo beka ngisho uBrenda lo esamfaka season 2 ku The River. Yakhumbula isikhathi sizothatha i-character le kantshela ngakho ngeSouth Africa. Ngoba abantu abaningi bangibuza bathi uhambelana eMzansi. Uningi nje imfihlo bengifuna ukuzifaka namhlanje la. Ngihambe vele sengikhululekile. Inhliziyo yami seyiphansi. Imfihlo zalezo leli engiphila kilo. Ngibuza uRamaphosa last time. Ngithi how scheme ngoba sasikhulume kahle ukuthi uyoshada on 25 sengivice president. Uyathula uyangibheka ngithi khuluma phela. Khuluma. Anje uzokhipha ilento uzani wipe. Hawu. Azumcike kanjani? Ngiphelile uRamaphosa ngiphelile. Ngoba into yokucala inetwork la South Africa kuzibe khona yimi. Ngakhuluma nobani? Ngakhuluma noIshmael. Ne ngakutshela uIshmael lo weMTN. Ngatshela uIshmael weMTN
ethulile uRamaphosa angakwazi ukukhuluma noIsmail ngithi khuluma phela nangu uIsmail umile khuluma phela Ramaphosa umtshela ukuthi inetwork asinayo eSouth Africa Ramaphosa ke ngingama understand shalaza uRamaphosa ngithi Ismail ke ndoda lalela uRamaphosa kana network eSouth Africa ngibuza athi kanjani hayi vele ngimbekela udaba sihlale phansi sikhulume noIsmail avume Ismail athi okay ngizothumela abantu abazoplaka iMTN njengoba iMTN ingahluphi nje South Africa yini hayi uRamaphosa vela abonge ngithi hayi iyahlisa umoya mfana sisonke lezo lakho ngeke ngiliyekele life ngikhona mina ngoba vele kuningi engingakuhlanganisa la kona hayi abonge vele uRamaphosa angibuza athi ngakwenzelani ngikuthengele iPorsche ngikuthengele indle enkulu isibhadlabhadla ngale ngithi hayi phela scheme mina ngisizani angisizani ngamagama anjalo ngale ngithi cha phela umsukubhacisa ebantwini ukuthi wona ayikho into yenza like Cape Town not far away from the ocean Atlantic Ocean bekabuza ugogo yabona uRama ngimtshele ke ngithi cha khuleka scheme ilula lento wena nje shangathi yonke into yenziwe wena organizer ini live njengoba bukudlala live ka SABC2 bazomshayela izandla kodwa uRamaphosa kana akabongi sifike vele laphana ngisho ngithi hayi ke Rama yenza into right tshela abantu ukuthi uwo connectile uyabona hayi labatshela abantu ngimtshela uThipha yimi nange speech yebo uThipha yimi nange speech ngiyamtshela ngithi bhala kanje abantu bazokuthemba ngasikudaraso ikudla because it was a waitress bebashela ukuthi seyisikhathi sokudla hayi ngimlungisele nje uRamaphosa yabona kube right njengoba nje nibona nje namanje mina naye sixabeneke currently mawungazala ngeseafood seafood ngidlile like yimi ngizokutshela ukuthi ngizokutshelela ukuthi wena ufunani mawungazizela ngelento yani seafood like ama noodles like ama noodles cha sikingeke usho lawo 5 rand besothenga amakuleni kubo Johnson hayi lawo khona ama hot what ne speech lo yimi njengoba usakhuluma ngama noodles hayi cha hayi kuningi ngikukhumbulayo yazi kuningi engikwenzelele lizwe mina ama noodles lawo uyabona lento ukuthi ama noodles cause bebathi bona ama noodles kumele siwafake vele lapha asa melted ngathi mina ngeke phela kulunge kanjalo kuningi yazi mina engiyenzele eSouth Africa kodwa ayingibongi ama DStv Weskim yazi ngibuya kude neSouth Africa mina ngikhumbula mhlazana senze dish yokuqala uyezwa yini wena ngakwazi nge8 phela ukwazi kwami startup ekuse8 wena Skim cha kuningi ngikwenzela eSouth Africa nje ukuthi South Africa ayinadanki ngikhumbula senze idish yokuqala idish yokuqala ke Kim njengoba nina niyazi iDS round idish yayi-square kanje bengase square rectangle cha rectangle yayesibili kanti uthini yayi-square niyangizwa kuphi South Africa seyibeka abantu abasha ku dish ibiza bovusi abomahlanga sebazo represent idish lapha phambili bayafika kuthiwa yibona benza idish ngithi kuphi ngoba idish yaqalwa yithi thina abomahlanga ngibabeza neaerial ngabatshela ngathi lento iyabheda lenteni ngoba abantu ababonakali kahle ngathi ngisuka futhi sengicedile ukubayenzela idish ngavula umzansi magic izongishaya lento yakho ngibonga nje ukuthi ningibonge nini ngazile ukuthi mangikhuluma nani nizongizwa ngiyanibonga nje nini kodwa nje South Africa mina ngiyingakho ngihamba vele ngisafuna ukuyozama uSwitzerland kanje ngihlale lapha eSwitzerland mhlambe kungaba ngcono ngoba neweather yala eSouth Africa kumnyama njalo kumnyama khana kushisa yabanda hayi ngeke bahlali salanshe ngeke ngihamba mina manje ngidecide kahle decided Minhle kakhulu umsebenzi wami nale netho abantu nkosi kulungile bathethelele bese imali zakho ze TikTok
angisho TikTok ngikhulume nawe izolo ongifonela izolo bangifonela ngithi ngisesebhizi ngibuyeni game after 2 hours but okay bangincenga phela Yeah. bangincenga Yeah. awazi into abangincenga yona hayi iBMW ungangikhumbuzi leso story wena BMW like BBM. BBM cha mina ngikhuluma ngeBMW No, uthi uya ikhumbula iBBM. Big Brother Mzansi iBig Brother Mzansi ngiyakhumbula labafana bahlele ukubeka kahle amakhamera Ngicela ubatshele ukuthi mina ngaqoshelwani bangibiza mara zange bangifake lapha nje wakungena ngicela ubatshele. lalelani ke ngiyamfonela ubani nomfana bethi Big Brother lo engamnikeza isikhundla seka ngikhohliwe usonke lo wayehlala sowethi lapha ngase zonke ezola ngiyamfonela ngithi mamela ke skimi nginentwana yami la ifuna ukurepresent iKaslayo okugift Thobedi uyayibona ugift Black Child intwana ephushayo nje ezingcengelayo athi yena asibafuna abantu abaphansi kakhulu ngithi uphansi kuphi ugift hayi vele angithembisa into engekho hayi sizomfaka hawu ahamba umfana after 2 weeks angifonele hayi nginesi scheme bengibhizi hayi ngithi akunankinga sonke mfake phela umfana amfake ugift makafika ugift ke ajabulile inkosi yami ngiyakhumbula ujabulile scheme phuma nenyembezi ujabulile ukuthi BBM seyifikile ikuthathile afika ugift ngithi lalela ke gift sihlala phansi hlale phansi ugift ngithi mamela uma ufika lapha yana ube uwe ngempela hayi vele ugift ayibambe afike lapha yana ngempela athi hello uma engena lapha yana usonke angifonele yini manje lento ngilethela yona la ngithi yabona loyo ke uyena ugift ngimaza njalo umangaza wonke umhlaba angifonela athi cha ngeke scheme ugift yakho samxosha ngathi uzulunga umxosha ngiyokhipha kwaSan lapho ku Big Brother hayi athi ini hayi ngithi okay ke ugift abuye kumina ngingamtsheli njengoba bengingakutshelanga scheme ukuthi vele bengazi ukuthi uzoxoshwa ngenzeni ke mina ngifake lo mfana ubani nomfana wini Big Brother lo Sweet Glove ngifaka uSweet Glove ngithi Sweet Glove scheme ngicela ngikhulume noma wakhe uma wakhe vele avuma athi hayi ngizombhalisela ngithi ngiyabonga ma njengoba uSweet Glove ayiwina vele ngimthena mayiwina ngimfonela se stage Nkosi yami ngimfonela ngithi ngitheni ku jabula ngiyabonga vele ngiyakhumbula vele athi ngiyabonga ngithi njalo scheme angeke ngikulahle mina enalama sayina sangibulala dumela hayihle dumela sihle Sithole hayi bo yazi njengoba sikhuluma ngibona sihle Sithole la uyamkhumbula lo mfana wakaSithole lo konje wayehlala lapha mfana ngikhumbuze phela lo mfana wakaSithole lo omhlophenyana ngebala nemkhoro ngikhumbula yena nje ngeke ngadibana naye lapha eRandburg alambe wayengidelela kabi lo mfana safunda hayi vele ngidibane naye laphana axolisa athi ngiyacela baba ngiyacela ngithi ucelani ngiyacela baba ngiyacela ngithi ucelani mfana wakaSithole uyazi ubaba wakho ukuthi la hawu athi ngiyacela bhodi ninsuku ezintathu ngingazi ngithi ulayekile uyazi ubaba wakho ukuthi la wena uyazi ngoba bengikhuluma naye izolo ubaba wakho uthi wena ubaba ucabusekazi ucabanga nokuthi ushonile usabuye ekhaya athi ngiyacela baba noma sokungaba yi5 nithe yabona Sithole impilo izongihlula maniphapha kanje impilo izongihlula ngingene naye lapha eShoprite masingene eShoprite sekakhomba nezinto ezimnandi lo mfana sekakhomba izinto ezimnandi khomba noyogathi ngathi cha ke skima zelangi yogathi la azelangi yogathi ngiyacela skima ngiyacela ngigcine kudala ngathi ithathe kodwa nje uhlale wazi ukuthi masiqeda la ngiyakuposa uyekhaya kini hey kodwa nje ngoba nje ngabona ngavele ngayibona lento ka lo mfana kaSithole kodwa ngamtshela usolo ngathi Sitholekela ukunika ukujoyeza abantwana imali beka spoiled bread yabona baya spoiled awazi kakhulu
ngikutshela ukuthi wathi lo mfana lo ana 5 years bamthengile ibhayisikili uthola lishova lapha yana uthola lishova ngisi lo mfana uqhomsele ezinye ingane ngale bhayisikili athi usithola hayi ingane lena kumele itholwe yonke into ngathi ingane akumele itholwe yonke into thina ngiyazi ukuthi mina sakhula kanjani nisibona nje sinje sakhula akumele uthole yonke into ngiyamtshela how exactly njengoba nje ngimfonela izolo ngithi ifikile ingane uthi yebo ifikile ngithi kodwa ke into engifuna uhlala uyazi sithole ukuthi le ngane inje imoshekile exactly imoshwa uwe sithole imoshwa uwe sithole exactly like nangi lo baba uthi ucela siyodlala angazi noma mina sengilambile vele ihlobo zethu ngiyabonga bandla ngiyabonga ukuthi nibe nathi wena uzodlala namhlanje nucleus ama-nucleus wena usho ukuthi le buffet ngiyibhadalele mahala nje uzodla ama-nucleus cha awuyazi into yenzayo yebo siyeza baba nalo baba kodwa kasibize nje usekafuna kubona amakhamera phela ukuthi awumvele angeke ngisho la makhamera ala ehotel ufuna mbone phela ukuthi uyasebenza hayi ke siyabonga kakhulu bahlali ungazikhethela ke we fresh fresh mfethu wafika sesihamba awufika seshayisa wafika sesihamba usebenze njani namhlanje phela ufresh angisho ulapha ka Y FM aba ishaya into yakhe aba ishaya ngibone ebumalasi nikulo ntizana awakakaphumi ufresh phela ngiyamfonela la sami ngithi awufresh awungifake phela lapho noma sengingafike ngihlale nje bangibhadalela ukuhlala uthi fresh isikhala seke ngithi kodwa KD scheme ngoba phela ufresh by KD nina thina se Cape Town vele sadecide ukuza la Cape Town ayikuyabhora igoli fresh kuyabhora igoli ngiyamfonela fresh ngiyamtshela ngithi fresh by KD kanti wena indaba yakhe ikuphi ngoba ufresh by KD ngangisebenza naye ku SABC 1 siyabonga mina ngizolinda lokho sengizobonga lokho kodwa uyazi ke wena ukuthi mina nawe siyazi ukuthi kuningi bomele abe umbize kuko ngoba ngiyazi nje into ezoyenzeka uFresh Baker uzombona lapha no Grace kule event ka Grace esephethe makathi siya boy Fresh ngisho ngithi yabona ke Fresh udlalile ngami ngoba esikhona sokuthi ngabe ungitshontshola nje invite A1 ka Grace exactly kuba outfit check mina nawo menywanga hayi cha vele benge ngisalunga ke ungena lapha ka Grace nawo manga ungenanga hayi usho sisigabhu esibani Fresh Baker ilula lento scheme njengoba nawe awuyi asivele nje usihost lapha mina ngizozana ngenyama yo kusam I was going to Grace party asimenywanga ka Grace Mondlana thina asimenywanga anihambe nolalela iYFM lapho Fresh by KD wenza imihlolo Fresh by KD lapha yana Fresh by KD no sisenze so nizombona kahle yophi phini so ingukho hamba nolalela Fresh by KD lapha ku YFM nini ikuphi kanti uphina kanjani na awuphina nangu ke nangu Fresh hayi ngiyakhe uphine bani wena nangu uphina uBoyti now pin now asesolalela uFresh by KD lapha ku YFM right now manje nje uvula uYFM ningangitshela ukuthi aninayo ningangitshela nje ukuthi aninayo inamba yeYFM vele asingisearch la ikhona na Google uyakwazi ukuyisearch ayithola to go do the news it's almost 1 hayi usipane grand lapho awubatshele phela nalabantu be hey we Fresh endabeni ke ngoba phela izolo angihlulekile kodwa usuzongi-update ke scheme ukuthi indaba zithinza namhlanje ngoba ngisakhuluma nalaba la ngisabatshela igigaba zalamhlabeni iyasebenza leyo phone asigijimeni ngesolelela uFresh by KD uzobe sekathi it's your boy Fresh by anihambe nomlalela lapha uthi uyothula indaba ngigijimeni ngimuva nakahle omjama hooray and yakho namhlanje
nisibona nje namhlanje uyagula lo ingakho ukuhleli mina namhlanje la phambili uyagula anazi ngijabule kanjani ukuthula ebandleni ngibonga ukuthi agule nje ngibonge nje ukuthi agule uGift namhlanje sikwazi ukubeka phansi inyawo ayibo lenzani lethona khuluma cha ngeke ngilunga thank you Zama speed recovery Gift ngeke lutho wala shosho lutho wavela wahle uGift wami asole kanje ngimangela uyagula flu bengimthengele namabhanana amabhanana lapha phansi enzansi ngogogo sithole awu awazi ujabule kanjani namhlanje uGift ukhonile kwaceda amabhanana wethu phela izolo yebo ngithi Zama skimathi ngiyazama lingeni ibhanana lingeni yabona ke bazodeliver iNivea hayi why bafika manje ene ngibatshele lamajida ngathi ba deliver ekseni ngimtshela uGift ngithi Zama lidle kucede lilodwa ke ibhanana izolo anazi follow how usisilo kwamapholobo ungikhapha siyoshada malini ke bathi bafuna malini into okumele uyazi ke skim uthi akunamali mina anginankinga nokushada yazi inkinga nje ile yebo noma zingane ngiza nayo on umuhobe fast kule is oh I feels ngithi phela khona okuvelayo la ngasekhaleni la uzokwazi ukubamba thunyana sizozama kule should they yokujiva no more yokujiva khohla skim bola Ekusehola awuzedi ngiyeza phambili ngasekudala sathatha amandla imancane kohlele banana ibanana phela ngafunda mina ukuthi akumele ukuthi mawulokhuzana mawulidla usheshe ujaka ukulokhuzana isingiyeza manje la kontakalani shoot ngagula ngoDecember how is that possible ukuthi mina ngikho ngoDecember like talk to me nice ukuthi mina ngiguli like mina ngoba ngikho right nje angikho right like serious ngiyazama ukuthi ngiphole but kunzima ngiyazama because yesterday I was keeping so I couldn't sleep well but I'll be fine Dala. I'll be fine. I'll just pray anongithelele nale flu yakho msambathele ngifuna nje umuntu ozongithi angithi ngalo muno lo specifically lo art specific English yakho like ngiyafundisa like I can teach like ngiyafundisa alokathi ngithule ngimbheke alokangiphusha ngiyothi kusha uDecember nje siyabonga sihle ngizobuka mina mang shawu yedwa ngingazi ngikhuye and akayisendela bakho ngiyayisend Trinity athi ngiyisende ngiyayisenda sham yazi lelanga la namhlanje ngathi nje ngingathola imoto ngibe nemoto khona ilicense anginayo yona ngiyavuma kodwa ngibe nemoto nje ngitravel ngishayelele futhi ngibe ngedwa ngihambe nje ngemoto yamenhle mhlawumbe usabula bungini kanje Sesotho habe na nginalo ujika nyana wethi sometimes kibulele into tsedingo jwana ngwana ha o nya gore kibulele Sesotho a ke se gone bona Sesotho wana ka se gone ke Mosotho Trinity Chiambara here it is abiza like 19 odos 1917
454412 ke yona eo Trinity ke yona e ngwana Yesu ngwana ntate ngwanesu ke yona eo hle nganithanda awe ma ngithanda okay singashaya ama video yeah bathi uyiphinde okay 1917454412 asho ukuthi ngeke ngilungu kuba iginza ngalunga shame ukaptek skipane sizwakala this side ifele sethi ukuthi ngiyana blind ayithola ayi ngikhalela ukuba iginsanyana nje namhlanje nithi ayiskimlalela feel into mina feel ngifuna ukuthi siri ngiyi1 ngicaba mfethu ne mfethu uyangithola skimsana mfethu mina ngifuna ukuthi feel dayishandisi mfethu esine ngayo feel mawubani mfethu iphumelele ngithola mfethu angidlulisele inkawu zala noma ngaba yisnake ke mfethu udonsanyana umoya mfethu ngojumpisa mfethu yeah kumele ivele fele la kula makhamera mfethu manje skima ngitshe mfethu hey khuleka skima ngilimazi kanti manje wasina nje Listen to grand fed. Kontakala. You will make my life easy, Sean. Tango skim. Sisonke skim. It's sisonke skim. Isho futhi sisonke skim. Phezulu sisonke skim. Awuzwakali skim phezulu. Like sona zama ke uma ugcina ngeke ushona. Sisonke skim. Yeah. Sisonke skim. Ngenjabulo fili. Yeah. It's first time almost like Sinjeke mama. Sinjeke thina. Buhle like serious as I can hey. You will think that I'm not Yavela net imvula eThekwini. Like seseThekwini manje. Kanti akuyona iCape Town eThekwini. Ikapa. Oh, hey. Cha phela le ndawo ngisho mina nginoyibhidanisa ngayihamba kakhulu ngiseseyingane. Guys, okay. Ayi cha imvula ke bakwethu ayisavumeli ukuthi sibe so is he after 10 minutes did you guys audition for Big Brother Mzansi? We'll tell you the story after we come back. We'll tell you the story what happened. You are vibe bafethu. Siyabonga sibize kwakho usiphekela umngqusho engiva nguhalela. Guys, host us guys, we are available like host us guys like to be with you guys. Suza ukuthi ho. Bromose. Guys will come back after some minutes. Cha yabona lele daba kwethi yangibizela kabi yadura. For ukuthi nganethwa imvula. Ngendlela sinithanda ngakhona. Ngicinga ukuba angicabanga ukuthi sinithanda kangakanani. We just ngokulento ethetha kodwa ngingadlali ngelanguage. Ngangiphambanisa sangiphambanisa. Ukwenza lo. Ngangiphambanisa. Kaloko. Gift mfethu. Guys will come back here. How? Siyabuya ke. Nkosi yami banifana bamake. Maye siyanthanda siyafisa ukuthi Nkosi yami sihlale sinani malanga wonke sesicela ke Nkosi yami ukuthi siyodla kunini basibitile. Ngisengize ngicabanga ukuthi kudla sekuze kuyabanza. Guys siyabuya ngisho second round it's sibambe 2 nyana then we come back nyana food 2 nyana then it's going 10 minutes then we'll come back. Kodwa Nkosi yami lokudla sekuyabanza. Time manje shoot ngubani Korathu bani ukuthi sidobuya nini? Yeah, we are in shop but anytime soon from angati ukuthi sidobuya nini kodwa nje Nkosi yami singamane sidle niyabona kodwa abantwana benkosi yeah Ntoni ifakela mina imali nidli KFC Nkosi yami usho ukuthi sidawudla KFC Nkosi yami mina ngikuthembi kodwa ade 1440 ngicela uthawu umuntu ohawu ulakhi cha bas confused abantu ulakhi umuntu ohawu ngimlakhi nguwe bani
Ngokugift wena. Gifts. Ngiyabonga Nkosi yami isiswati sinjalo. Kitata lakhe. Mntwana asenze fast please. Cha sesilambe kakhulu Nkosi yami ngesakhona nekulinza. Siyanithanza kodwa niyeva yini? Sabuya guys. Siyabuya ke nyalo ne. One love. Mawungathi nje isandla sakho la ukhona. Cha ngisho wena ke. Senzokhetha ukuthi iphi right ukhetha le or ukhetha le. Ufuna khethani ke. Ngize betray. Khethani. Low A, low B. Ngithe happy birthday lakhe, ngithe happy birthday. Ngithe happy birthday. Hayi. Ha. Sharp. Sengibonile. Sharp dlala no B sharp. Sharp. Phela school. Baba yini vele ke ngiyahamba nyalo nje. Yodlani wena. Manodlals. Bye.